Ngiyathemba-ke naphila bafethu uphahlaza-ke lana kule story la ngizolandisa sona kancane ngokusebenza-ke ngokuhlanganisa amashekela or amasenti ngingala endaweni yaseThekwini noma ngeke ngisho ukuthi ngobunethiwa kodwa amakhaya amakuphi aseMelmode. So ngizogwema ukusho ukuthi kubi neMelmode because abaningi bathi angabe ngisawamenshini amagama abantu cause lawo bantu labo bazozizwa bengekho safe. Shuthi ngokusebenza ngila eThekwini nginoma wengane uma wengane unokungivakashela la eThekwini aphinda bese emakhaya ingane siyafunda sikhulile. Mangila eThekwini dane ngiye ekhaya ngiyombona efika ekhaya mhlawumbe esenengane wesinye isikhathi ayishiye ingane ivuyela ekhaya isikoleni. Shuthi kuhamba isikhathi last year last year ukuthi ngabo July, I think uJuly nyanga 6 or 7 ngathi kwakulapho engitshela lo uma wengane ukuthi ngathi akazizwa kahle ubambile yabo ukhulelwe. Bese ngiyambuza mina hawo sonesikhathi esingakanani uzizwa nawe ukuthi ukhulelwe. Yabo abe nolaka kumina athi bengizozizwa kanjani ngani ngiyakutshela ngicela understand ukuthi angizizwa kahle ngikhulelwe. Ngiyambuza mina okay sonesikhathi esingakanani uzizwa kanjalo. Useyasho ukuthi nje ngisanda kuzizwa mina ukuthi ngikhulelwe ngihambe ngaya eklinikhi bangitshela ukuthi nginenyanga ye6 kwakuJuly lapho sekuhalf futhi singene kuJuly uthi ngiyongena kwe7 manje inyanga ngikhulelwe. Sethi mina awu okungithusayo nengane sinengane mina nawe wazizwa ukuthi ukhulelwe kulokho yini uzizwe lethi hhayi akhulume ngimiyathi mina akunankinga kodwa ngoba ingane yethu akunankinga ngibuye ngize ngala eThekwini ngithema wenyanga yesi8 ingane sizozalwa. Umngane wami lo engimthembile ngizolisha igama lakho Mondli unokuphosta father to be soon I'll be in the bani fatherland tonto ningawanaka ama-poster apha ko-Facebook ngisho naye vele bese ngifonela omunye umfethu wangasekhaya nje yabo bese yangitshela ukuthi sanele ndoda kunodouble kanje angazi uzofika kanjani kwena kodwa khona kwakho uzofanele ukwazi le ngane ekhulelwe uma ingane yakho akuyona yakho. Hayi bo ngiyambuza kanjani manje mfethu uyangichazela uthi wena ngithi uyahamba uze la eThekwini uzosibuya eThekwini uyosebenza phinde uvakashe la emakhaya. Mina yebo kuthi umngane wakho-ke lobo umthembile-ke ube nakho-ke ngimbone emaphasiji bebe ndawonye yonke leyo nto leyo. So namahebezi endaweni ney'nkulumo esihamba ngemuva zithi ingane kamngane wakho not wena. Le nto mina ingithuze but mase ngihleli ngiyingathi ngihlanganisa o1 no2 no3 no4 ebebenzeka along thina vethu ngibona ukuthi after ukuthi angitshela ukuthi ukhulelwe ayikho iconvoy lokho eyifaka kumina kakhulu yabo mayelana nokukhulela kwakhe. Uma ngimbuza ngayo ukuthi awesiso senjani athi hayi wena uhlangana phi khulileka nje nge-right yabo sekulakha akangithandiswa manje yabo. Hayi mina bese ngiyamfonela yena same day ngikhulume naye yazi umuntu wenkosi wangithuka bafethu aqede kodwa into engayithanda yena waxolisa wavuma ukuthi wenzeke imistake wazama ukuthi kwaba imistake kanjani iphutha ufuna ukulibeka kumngane wami. That's why mina umngane wami angibetray khona so ngakukhetha ukuphuma kuyena ngamcela usengicela le ngane beqale sinayo ayigcine ekhaya angikahlawuli ngizoyihlawula kube right kodwa nje from lapho ngisayibambile kwezothando ngiyasaba angisathembi ngabetray out yami umngane wami wasikhulumisana kuyimanje nazwana ngizokwehla nje ngemakhaya ngifuna ukubona masibonana ingane sizaliwe ukuthi sobonana kanjani ngoba kunomdlalo kule weekend emakhaya ngifuna ukubona sobonana kanjani naye.
Siyabingelela nganzakwethu kule channel yethu ngaphambili Umgosi 2. Siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu cofa subscribe button. Ewe nganzakwethu-ke le nsizwa ikhuluma indaba enkulu-ke yokumithiselwa uma wengane. Mina-ke nawe nganzakwethu bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho uthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Phinde sihlangane nawe kwividiyo elandelayo. Danko.